Ya. Nangu Mthandeni, khuluma naye. Awumfethu, Mthandeni, ugcwama elisha mfethu. Ngiyakuthanda. Oh, bazothi bazokhala, izokhala ngawe ingqwele zithi wakushiyo kanjani insizwa le. Hayi, ngiyamthanda mina mfethu, ngimlandela Mthandeni mina mfethu. Ya. Ngimlandela Mthandeni. Ungangilahli mfo wakithi. Khuluma naye. Qhawe lami Mthandeni, mfowethu, singabalandeli bakho sijabule kakhulu ngeke ngomsebenzi osenzela wona singabalandeli. Uyasijabulisa, uyazi usula izinyembezi zesikhathi eside sikulwela mfowethu, sememva kwakho ulwa, kodwa namhlanje usikhombisile ubuqhawe bakho. Sijabule mfowethu, uyibambe njalo, sizokweseka, ngeke sisuke emva kwakho. Uzungavumi mfowethu ungabi nalo uvalo, thina sohlanzi sikhona singabalandeli bakho, siyakuthembisa mfowethu. Yebo, thu asikubingelele sikwamukele. Ngibona kubhala ukuthi Mcabango wami. Mcabango wami. Yebo. Mfowethu, ithini into? Kuthiwe 5 4 3 2 1. Tintirintinti. Wazizwa kanjani njengomlandeli weGcokama Elisha? Mfethu, ngajabula kakhulu mina, ngumthokoziswa kwaNtshangase khona la kwaHlabisa ngale Matsi isigodi. Mfethu, ngajabula kakhulu, sihlukanisa unyaka, asiqali ukuhlukanisa unyaka thina. Okwesibili sihlukanisa unyaka, siwuhlukanisile nangonyaka odlule. Sasikhona, sasila emdletsheni ekhaya lapho esawuhlukanisa khona thina unyaka. Siwuphinde okwesibili namhlanje sizohlukanisa la khona emdletsheni. Mina ngisho eredweni, eredweni. Eredweni siwuhlukanise ngegushi. Nonyaka odlula nuhlukanisanga. Ngonyaka odlule sawuhlukanisa thina eredweni. Eredweni okhosini. Okhosini sawuhlukanisa unyaka. Hayi, ngeke ngangalela bro, mina ngiyakhumbula. Hayi, kwa mfowethu, ingoma kaMthandeni yadlala ngo-12. Yiphi ingoma oyaziyo eyadlala ngo-12? Yadlala ngobani isikhathi ingoma kaMthandeni iParis? Kodwa kwathiwa 5 4 3 2 1. Kwathiwa Khuzani. Wayendlala, endlalela inkosi eyayizongena emva kwakhe idlala ingoma enkulu Paris. Loyo wayendlala, wayendlala endlalela inkosi, inkosi mayizongena iyandlalelwa inkosi. Yeah. Okay ke, namhlanje sihlukanisa unyaka again. Last year uMthandeni wawuhlela umcimbi within 4 days. Nakhona athi khiqimbo. Namhlanje kugcwele, bayagxobana abantu. Ithini into, uthini umuzwa kwakho? Uyabona mfowethu, ngijabule kakhulu uma ngikhumbula isikhathi iGcokama Elisha lifika emculweni. Zenzeka izinto zingahambi kahle. Lilwa iGcokama Elisha, uyabona uma ngibona lento eyenzeka la namhlanje. Uyabona mfowethu, ngizwa kufika inyembezi kimi. Uyabona ngivele ngezwe umuntu uma ekhuluma kuvele kuba ngathi angisezwe emadlebeni. Uma ngikhumbula ubunzima elidlule kubo. Lilwa, lilwela lempumelelo esikuyo namhlanje. Uyangizwa mfowethu? Namhlanje sizobungaza namhlanje. Ubukhulu benkosi kade yagcotshwa-ke le nkosi. uGadla washo wathi le nkosi le ayibekwanga, yazalwa. Inkosi ezaliwe kuba njena-ke mfowethu. Kuba nje njengoba namhlanje sila sizoqinisekisa ukuthi inkosi uhlonsile unyaka ngeyi-1. Uyazi kwajabula wonke umuntu. Wakwezwa kuthiwa khona umuntu oshayiwe. Lutho, lutho. Kujabula wonke umuntu, kujabula ingane, kujabula isalukazi, kujabula ikhehla mfowethu. Kujabula wonke umuntu eSouth Africa, kujabula wonke umuntu eAfrica. Inkosi le umculo kaMaskandi lo. Ushaye i-record of the year. Lo mculo mfethu ngeParis. Uyangizwa? Ikushu wayikhipha yazoshaya i-song of the year. Leyo nto yenzeka ngesikhathi esincane mfethu, esincane isikhathi. Lezi ingoma zombili zigila imhlola, azimileke namhlanje. Lokho ngizokutshela, ngizokuqinisekisa, azimile namhlanje, zizoqhubeka. Uyabona lokho kwenzakalayo, uzokubona nangonyaka ozayo sobe sila, sobe celebrate ingoma eyobe ihlukanisa unyaka. Unyaka sowuphinda uphume emdletsheni. Nangu Mthandeni, khuluma naye. Qhawe lami Mthandeni, mfowethu, singabalandeli bakho sijabule kakhulu. Ngeke ngomsebenzi osenzela wona singabalandeli. Uyasijabulisa, uyazi usula izinyembezi zesikhathi eside sikulwela mfowethu, sememva kwakho ulwa, kodwa namhlanje usikhombisile ubuqhawe bakho. Sijabule mfowethu, uyibambe njalo, sizokweseka, ngeke sisuke emva kwakho. Uzungavumi mfowethu ungabi nalo uvalo, thina sohlanzi sikhona singabalandeli bakho, siyakuthembisa mfowethu. Yebo, umlandeli kaMthandeni uyasho ukuthi ke akasoze ke ahlukana neGcokama Elisha. Mfowethu, sondela khawu, sondela khawu. Awugcokama Elisha mfowethu, siyabonga mfowethu ukuthi sibeke sibe sibe la. Ngiyabonga Mthandeni, isikhova sikazwelonke. Sikangi mina ngisuka eMtuba mfowethu. Usuka le all the way from uMtuba. Uza la uzobuka iGcokama Elisha. EKunduzi mfowethu. Yebo. Ngoba kusuka eKunduzi mfowethu ngikhokhile ngibeka ngemoto yami ngaza la. Ngizobuka isikhova. Yeah. Uqala ukulandela uMthandeni? Eh, lolo ngaqala ukulandela uMaskandi. Dog style. Bofa kaDadiyaka. Alandela uMthandeni mfowethu. Yeah. Iyiphi album wayithanda yaMthandeni? Kunawo wonke asengakhiphile. Bona le activity. Yebona yaMthandeni yaMthandeni activity. Yeah. Ngaqala lapho ukuthanda uMthandeni. Yeah. Ekhuluma activity mfowethu. Amagolide akuphathe kanjani? Angiphethe kahle kwawona mfethu. Ngaqala lapho ngaza yabona sizalane kuwolokozane. Yeah. Kophelisi hayi phelisi isibonus. Wawusuzosutha ubhala. Sibonus izo ayinda mfethu. Yeah. Nangu Mthandeni khuluma naye. Awumfethu Mthandeni ugcwama elisha mfethu. Ukhonzile mfowethu ngiyakuthanda. Oh bazothi bazokhala izokhala ngawe ingqwele zithi wakushiya kanjani insizwa le. Hayi ngiyamthanda mina ngifuna ngimlandela Mthandeni mina mfethu. Yeah. Ngimlandela Mthandeni. Ungangilahli mfowethu. Uqhubeke ubashaye. Wenze nje ushaya umculo wakho wedwa mfana kithi ngiyakuthanda. Yeah. Asize ngapha nayi insizwa igqoka iskipa sibhala ukuthi summer experience mfethu awubamba amabili amathathu ngoMthandeni. Ngisho nkuzo mbe mhamba kahle kodwa. Siyaphila qhawe. Ngiyajabula mina ukwazi wena. Yebo mfowethu. Yebo ngumfo kade uyazana mina impela uqobo. Yeah, wako wakini Mthandeni. Ah umfowethu impela mfowethu. Ngeke ngisho I umfowethu impela. Ngeke ngisho lapho eyofa khona ngiyofela khona. Imake hayi ngesibongo owakini i sekuya ngosibongo phela. Mawuthi manqele ngithi manqele. Yeah. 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 Ilokho kungijabulisa kakhulu. Yeah. And futhi mina into eziningi ngibona ngiyizuza empilweni. Igama lobhuti lona lingithintile. Ngawukuthinta kuthinta igama lakhe kumina kungenze ngathola izinto eziningi. Iliphi leli gama likuthintile? Even yabona mina sekunokubizwa nangegcokama ngoba ngumanqele. Yes. Nganginakile mina uzoba igcokama ngelinye ilanga. Kodwa manje ngokuthi ngabizwa ngomanqele ngayithola sengiyibizwa ngegcokama nami. Ngiyakubona impela awumkhombisi awuvezela abantu kusuka phansi kuya phezulu udla ublack and white onzima kakhulu. Hey mfethu ugcokama ngempela. Hayi ugcokama mfethu bavele bangena egazini ngaleso sikhathi leso. Why adopt style? Ngasa-adopt mfethu kakhulu. Yeah. Yabona nje angifuni ukuqambela amanga mina ukuthi ngise ngilandele into yakithi. Ngayibona ngikwelinye izinga. Yabona ngento engisizwa ngayo ngathi nami ngumculo. Ngiyesuka umculo. Kangangokuthi noma kuthiwa ngihlangana nezinsizwa noma ikuphi kuphi. Manje kwavela ukuthi ngumanqele ngiyahlonipheka. Ingakho ukuthi mina isandla sami mfowethu ngisiphakamisa kakhulu. Nayi indaba enkulu uthe umro uthe uSelby Beyonce benoma fresh 5 4 3 2 1 tinti tinti ubukuphi wasizwa kanjani? Yabona nje bekungekho ukuthi yakuthi bengisekhaya mfowethu. Yeah. Ngaqala zehla inyembezi okokuqala. Izenjabulo inyembezi zehlayo. Okwesibili lokho ngabe ngivula iJameson Select. Ngayiphuza ngingedwa ngenxa yenjabulo anginayo. Wangafa kodwa. Hayi lutho. Ngavuka ngiphila ngo6 ekuseni futhi. Ngilale ngo4 futhi. Ucelebrate ngeJameson? NgeJameson Select. Yonke? Ngingedwa. Ibhodlela elikhulu. Ngingedwa. Waliqeda? Ngingaliqeda. Hayi ngeke. Ngitshela iqiniso. Liphi manje? Hayi okwamanje uphuza yona la? Uphuza yona. Awuthi ngizwe. Test. Hey, yona ngempela. Uphuza yona ngempela? Iyo ngqo impela mfowethu. Mfowethu, khuluma noMthandeni. Mthandeni mfowethu. Mina ngithanda sendlula ikhanda wena umfowethu kumina kukho konke. Yabona mfowethu usungithokoza kakhulu empilweni yami. Yeah. Izinto eziningi osuzenze phambi kwakho sibuka. Zingenze nami ngaba nesithunzi phakathi kwabantu abathize. Mfowethu ngithi ngiyabonga. Uphinde uqhubeke njalo mfowethu. Usenze sihlonipheke phakathi kwabantu basihamba phakathi kwabantu. Uphinde futhi ukwazi ukuyiphatha phakathi kwabantu njengoba nje wenza njengamanje. Ngithi mfowethu ngiyabonga. Isandla sedlula ikhanda. Kusho mina umthonga wendlovu. Amen. Siyabonga. Mfowethu, itandaba. Yebo mfowethu. Sikuwena manje. Yebo, hayi ukhuluma noMnandisi umfo waButhelezi khona la kwaDabhazi kwamshika isigodi. Yeah. Hawu le nsizwa lena ewumthandeni ngiyazi kakhulu mfowethu from 2012. Wongafundi naye. Sahlala naye eThekwini eMlaza 17. Imake ngibalance very quickly. Wahlala ehostel uMthandeni. Kakhulu mfowethu behlala naye sipractice isiginci umaskandi nje usipractice besinaye ehostel e17. Eshayela isiginci. Shale sidlala sonke isiginci naye. Imake. Yabona khona ngiyakhonzile bathi ke kuthiwa lana uMthandeni phela isiginci udlalelwa umbuzeli kuzona zonke ingoma. Hayi phela lokho mfowethu ukunika abanye amathuba abanye abantu amathuba ukuthi nabo besebenze. Kodwa uMthandeni uyasazi isiginci. Uyasazi isiginci. Uyakwazi ukuyishayela. Uyakwazi ukuyishayela mfowethu uMthandeni isiginci. Besidlala naye isiginci uManqoba lo wahamba naye. Wafika nami ngam-introduce uMthandeni 2012. Yeah. Ubona hamba naye nje njengamanje. Yeah. Uma into mina esasiyenza sonke eThekwini abadlala ingoma le ethi le dubula ibhunu. Yeah. Sasicula sonke siyikhompoza sonke. Uthe mase seyikhipha le elokuzaneni Esekhipha leyo ngoma mina sasesehlukene ngokuhlala kodwa nje ngitshena izinto esazenza sisonke mina ngumlandeli wakho omdala uMthandeni. Manje bhuti angahlabe ungangishayi. Ngibuka ngisho intshebe uyilungise njengomthandeni. Hayi iqhawe lami leli mfowethu yonke yonke isitayela. Nize niyafana. Hayi ukufana ke mfowethu kusho ukuthi ukuzwana kwamagazi gcina senifana bonke abantu basho njalo. Yeah. Eh yebo mfowethu. Intshebe ngempela hey lensizwa intshebe hey hey ingathi yamthandela inkobo. Yebo. Ngalothi damn it. Ashila damn it. Mfethu ngoba nenkani. Awukhulume naye mfethu. Mthandeni mfowethu uyiqhawe lami uyangazi mina umthande umnandisi umfo waButhelezi kwaDabhazi isigodi. Ngiyacabanga udideki noma ungibona lapho khona. Yimi kumnandisi lo mfo waButhelezi. Omazi from e17 sesibizana mkhaya. Namanje mfowethu asiyibambe qhubeka ushaya insizwa njengoba uyitalabha nje sasivele siyitalabha kwakudala nawe suka kude nawe mfowethu ibambe lapho ibambe khona uqhubeke uye phambili mfowethu ngifisela impumelelo njengoba ngilapha nje ngisuka le kwaDabhazi ngithi nami ngizokusapotha la emdletsheni ingoba mfowethu ngazi amagalelo akho umkunzi oyibo nami ngizizwa ngi-proud ngawe ngiyiqhenya lapho engihamba khona aba esigodini engikuso uMthandeni waqala ukufika nami bamazi ngamfaka kubantu kuze kuze kube yimanje. Ngibonga kakhulu mfowethu. Thola kithi ngingakushiyi ngaphandle. Mfowethu. Unamazwi. Hayi anginawo amaningi mfowethu mina ngithi izinqobala nje. Iz angiphindele. Izinqobala nje. Ezabani? Ezabani? Zaleyo ndoda. Okay mfowethu silungile. Eh madoda hayi ngeke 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 eh. Hayi. Hayi ayipheleli inkulumo. Yazi ukukhuluma nginawo amaningi mfowethu. Ih madoda. Ngeke ukhulume ngezinqa. Lensizwa ke ayifuni ukukhuluma. Ikhuluma ngezinqa ayifuni ukukhuluma. Mfethu sikhona lana kumnandi kakhulu. Bajabulela abantu ngathi uyabona nawe abantu bakhombisa injabulo enkulu kakhulu ke ngegcokama elisha uMthandeni. Sazokulethela abanye futhi.